Ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu, igama eliphezu kwamagama onke. Namuhla ngisafunda izwi likaNkulunkulu elitholakala kuMateyu 8 from verse 28 ukwehla nje size siyofika evesini lokugcina. Ngithola indaba yokuthi uJesu Kristu wasiza umphakathi ngamadoda amabili bewahlupha, bewakhwelwe ngamadimoni, ngendlela yokuthi bewanobudlova, ngendlela yokuthi bekungandluli muntu kuleyo ndawo noma kuleso sidaladi ngenxa yawo lamadoda amabili bewanobudlova. Kodwa uJesu Kristu ngelinye lamalanga wandlula yena kuleyo ndawo, amemeza athi, sinamsebenzi muni nawe ndodana kaNkulunkulu, uzosihlupha isikhathi singakafiki. Azicelela amadimoni ukuthi awakhiphe awafake engulubeni. Kwenzeka kanjalo, ingulube zaphonseka emanzini noma zaphonseka olwandle zafa. Amadoda bewalusa lezo ingulube ahamba ayoceba kubanikazi bezingulube. Umphakathi waphuma wonke wamqosha uJesu kuleyo ndawo.